Angazi noma ngisho noma ngiyeke ngoba ngisabone ngokwasesigodlweni njengoba ngikhona nje. Ngazi noma ngisho noma ngiyeke. Kodwa inhliziyo yami ibhlungu. Ibhlungu. Into eyenza ukuthi ibe kuhlungu kakhulu ingoba uma sengishilo ngathi kunesimo esikanje, isixazululo sisoma kanje, kuyaye kufanele ilungiswe leyo nto. Uyabona? So nje ibhlungu inhliziyo yami ngento engiyibona esigodlweni, kodwa ke into uma uzibone kanje ngathi ungakulinde ngoba into iqala kwa spiritual world ibisiyafika nasemhlabeni. Kodwa nje ngingakusho ngathi abasondelene nomfowethu lapha uadvocate uMngomezulu, ngiyacela basondele kuyena, isimo kuyena mase sivela nangale kwethuna sisuke sesibucayi, ingcono umuntu bengabe esavele egula. Kodwa uyabona umuntu uma isevela kanje, mangabe simcheka ngokwe level ephezulu, mayisevela kanje umuntu usuke seshonile. Uyabo, usuke seshonile ngokomthetho. So ihlobo nabangani nemndeni ayisondele advocate uMngomezulu because isimo engisibona la ilesimo engesesona esasemhlabeni sewile sisale ilese kulawulwa umoya kuphela engasalawulwa umzimba kusona. Umzimba nomoya kuyaye kuthiwe bahlukene. So mangicheck esigodlweni kuvela umoya nomzimba sebehlukene. Umoya usuzambela wodwa, umzimba usuwodwa. Bengithinta nje ihlobo nabangani nomndeni abaseduze baphinde bamcheck ukuthi la ekhona uphefumula kanjani. Abaphinde bamcheck ukuthi la ekhona uphefumula kanjani. Ngoba ngokwasemazulwini nangokwengale kwethuna sekukumbi kakhulu. Sekukumbi kakhulu. Uma bemcheck ukuthi uphefumula kanjani, bazobona ukuthi akasaphefumuli, noma bephefumula usephefumula like ugaspa, like ugaspa, something like that. Lapho usuke ke usuhlukana kakhulu umzimba nomphefumulo. Kodwa ngokwasesigodlweni sami sekumele abantu behlise inhliziyo. Sekumele abantu behlise inhliziyo. Sekumele behlise umoya. Umndeni sekumele ubumbane kakhulu kunakuqala njengoba ngishilo kwasekuqaleni. Ake ngikhumule ikepesi. Ayabuza banisiphi isigodlo sakho King, ngisiphendule. Ilo yami yango. Isona isigodlo nje kuyimanje ngiphuma khona. Ilo yami yango. Khona isigodlweni. Kungekudala nje. Yabo, osukwini la namhlanje liyothi liphela. Iyobe seyifikile even emhlabeni le ndaba ngisayidonsa ngokwasemazulwini. Kubi kumfowethu. Kubi kwiqhawe. Kubi kwingonyama. Mina bengingamazo advocate uMngomezulu, ngimbone ecaleni lasenzo. Ngamthanda lo mmeli man. Ngamthanda lo advocate okwazi ukumela iqiniso. Ngase ngiyabheka ingqinamba ngasho ngathi impi inkulu lapha. Bengilonga ichaza leyo ngithi impi inkulu kunje. Siyacela ukuthi umndeni kaMngomezulu biological family nomndeni kaNkosikazi ababambisane ngoba kunesimo la esivela esigodlweni. Angazi ngenza kanjani, thiwa kuyenzeka nje ngabe ngingena nefoni esigodlweni. Thiwa kuyenzeka ngabe ngingena nefoni
ukuthi omunye umhlaba nokuthi mase ngingene nefoni ngizofika ngithini ngoba ngisho noma ngingaconsulta nami ngeke nikwazi ukuzwa la kodwa nje khona ifiso ungagcina ibonile isigodlo nje wena lapha underground. Advocate Mngomezulu amagalela akho mfethu mina akhe ngibhaka ngiyawazi futhi ngohlale ngwahlonipha kodwa njengamanje ngiyasibona isimo impi engayichaza ibinkulu mfethu and ulwile but impi ibinkulu namanje umphefumulo wakho ngiyawubona ukuthi uyalwa yabo umehluko umphefumulo nomzimba sekuhlukene yabo mase kuhlukene kanje ukuthi kuphinde kuhlangane ayinto enzima kakhulu kodwa ke ake kulindweni ngoba isimo sinje sibucayi isimo no King angeke ukwati ukumbuyisa emhlabeni no isigaba sokusona mfethu ngeke ngisakwazi isigaba sengisibona ngisifune ngiyakhonjiswa yonke into ukuthi nje manje nje kulesigaba ngeke ngisho dokotela manje ngeke basakwazi sho dokotela ngeke basakwazi mfethu yabo mina ngiyiqiniso nje into yami iqiniso nje sibi isimo kahle kahle njengamanje nje ufana nomuntu nje oseyidlulile emhlabeni yabo ufana nomuntu oseyidlulile emhlabeni mfethu yeah khona izimpi ngathi khona ezinye izinto engathi ngingavele ngiyilawule ngenkani ngendlela yami ukuthi phela into ethinta ifamily nani futhi mase ngibonile ukuthi okay ke idlozi lakhe ngayichaza lento ngakubothi idlozi lakhe selikulesimo isikanje ngabona idlozi la mama idlozi labantwana ngayichaza leyo nto ngase ngiyasho ukuthi kunje uyabona mase kuthiwa idlozi lakho lisenganeni yakho and ingane yakho wayiyona ihaqwe impi elwayo idinga ukusizwa kwayiyona ukuze ukwazi ukulawuleka leso spirituality sigcine singalawulekanga kuba into ethe kubanzinya yabo wakwajikelwa ingane yakho kuyizele ingaqondile ukujikela mhlambe kunomoya othile yabo wakwajikelwa uxabane nonkosikazi hayi ngoba engakuthandi ekuthanda but ngoba kunesimo isithile uxabane nendoda yakho hayi ngoba engakuthandi yakuthanda but kunomoya othile osongenile shubile bafethu ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana kaNkulunkulu emazulwini lezi ndaba lezi engizishoyo njengamanje kunjengoba ngisho siyacela ukuthi abameli abasele ecaleni lasezomeyiwe uNkulunkulu abavikele bavikele nami futhi khona isystem engizosebenza ngayo ongeke kudingeke nokuthi ngize ngiye kubona engizokwazi ukuthi ngingene esigodlweni ngiba support belapho bekhona ngoba iNingizimu Afrika nomhlaba wonke bafuna ubulungiswa so thina bantu bakamoya njengoking la ngeke ngisadinga nokuthi baze bathi woza king uzolungisa cha sekuzomela ngithumele ipower mase ngiyithumelile mina ipower ke sengithe ngiyayithuma ayibuyi lambatha eyami ipower mase ngithe ngicela ukuthi ayibuyi lambatha
nini emakhaya bathandaziseni bonke ababeli ama-advocates alaphaya alwe lobulungiswa bathandaziseni. Nithandazise nabo bonke abafuna ukuthi kuphume iqiniso ngokudlula kukaSenzo Meyiwe. Bathandazise. Moya wami uyikhonze kakhulu lo yababa. Ngifuna uqamba amanga. Khonze kakhulu yababa. Ngizobuya ku live wami ujwayelekile. Kusasa njengoba kuLwesithathu. Today is Tuesday. Ngizobuya ku live wami ujwayelekile. Angeke ngingakhulumi mangithi bengilungise ezinye izinto esikolweni. In fact khona into ebiphuthuma ukuthi ngiyilungise khona, uyabo. Mangithi ngilungise okunye kuvela okunye, abantu bohlale bebona ukuthi ilevel yami ikuphi ngokujula. Uyabona nje base siyali mhla ka-21 kuzomela siqinisekise kuqala wonke umuntu ozongena, siqinisekise ukuphepha nokuphila, ngoba awuqali ngokufa, awuqali ngokudlula emhlabeni, uqala uhlaselwe imimoya, uhlasele eminye ife ngamaphupha amambi, eminye ifike ngokucindezela, eminye ukugulise, uhlasela imimoya kuqala, eminye ikuthuke imimoya, ikuthuke, eminye ikuzonde, eminye izizama ukukuthakatha imimoya. Yila kufanele ke unqobe khona. Mawuhluleke ukunqoba ama chances ukuthi udlule emhlabeni maningi, because akufanele umuntu behlasela wena usuke ehlasela isidalwa sakho esikhulu. Umuntu nomuntu nesidalwa esikhulu. Mina njengoKing Bhaka ngiyakwazi ukubotha isidalwa salomuntu, nazi izinto esilwayo. Isidalwa salomuntu nakho manje sesiqala ukuba ntekenteke. Umehluko mina mangiyibona into ngivele ngizoyisho futhi. Ngivele ngizoyisho ngithi kunje. Ngokuqala umuntu ongafihli lutho, ngokuqala umuntu okukhulwa ngento ezimcayi. Angibambathi la. Lento engiyishoyo akekho umuntu ongakwazi ukuyisho kulomhlaba ukuthi nakho ngene esikolweni ngihlangabezana nento eyokuthi imina oqala okwazi ukusho into enjalo. Abanye abantu balinda rest in peace, naye qhamuka sethi rest in peace. Abantu abanormal njengoba ngisho nje, angazi kodwa umndeni lapha ya nabangane nehlobo abasondele umzimba wokho sesimene right njengamanje. Nibusiseke la likhona. Ngicela ukuvalelisa ke sokhuluma kahle kusasa uLwesithathu. Kanje yokugula kuka advocate Mngomezulu ongangena kuma details. Mina ngizongena futhi there is no one who can ever challenge me ngaliyonto. Ngivunyelwa i-level yaka spiritual enguyuyo, ngoba ngiyayibona mina impi eliwa uadvocate Thulani Mngomezulu ecourt. Ngiyayibona impi uadvocate Thulani Mngomezulu eyilwa elwela umndeni wakhe othembele kuyena. Ngiyayibona mina impi eliwa uThulani Mngomezulu nabantu abangafuni kube nobulungiswa kuleli cala likaSenzo Meyiwe. Ngiyayibona leyo nto. uThulani Mngomezulu njengamanje ufela noma ugulela izono zabantu azama ukusiza with honesty. Thulani Mngomezulu, wherever you are, uyiqhawe advocate,
Uyiqhawe Thulani Mngomezulu mumeli osezingeni eliphezulu la ukhona my brother. My brother, allow me please with respect ukuthi ngithinte lento ukuthi kwenzakalani mfowethu empilweni yakho. Ngoba Thulani Mngomezulu angithandi lento engitshelwe yona esigodlweni ngempilo yakho Thulani Mngomezulu. Esigodlweni Thulani Mngomezulu kuthiwa kumina njengamanje wena unelonda enyaweni kodwa abantu abayiboni. Kunelonda ezikhona lapho Thulani Mngomezulu. Siqale ngolunye unyawo sesikapakela kolunye unyawo. Thulani Mngomezulu, I repeat, my brother, advocate, I respect you. I respect indlela ofunde ngayo mfethu. I respect experience onayo kulomkhakha mfethu okuwona. And namanje ngiyacela iNingizimu Afrika la ikhona ukuthi ayikuthandazise. Kodwa mayikuthandazisa kumele ngibanike ukuthi yini kumele baqinisekise bayayithandazela kuwena. Njengoba ngasho nakwintwana yami lapha engikhonze kakhulu uNtando uMhlongo ngathi bafowethu isigaba sokugula kaNtando sekufuna aye esibhedlela iNingizimu Afrika ikhuleke izinyanga ziphahle abefundisi bavula amavesi nami ngilwe nesilwane silwa noNtando ukuthi afike ioperation ibe through nangampela kwaba njalo soku through. Njengamanje ngikuthulani okaThulani Mngomezulu advocate ummeli weqophelo eliphezulu kwenzakalani ngaye uadvocate Thulani Mngomezulu inkinga yakhe ayiqali ngoba esebhekene nezimpi lapha enkantolo mangiqeda le sengizongena kuKhuzani ningixolele bafethu Khuzani angikwazi ukushiya ningixolele abalandeli baKhuzani bangixolele abathandi bomculo bangixolele mangiqeda le kaThulani ngiyongena kuKhuzani angikwazi ukushiya Khuzani bangakushiya abanye but not me. Ngizakuwena mangiqeda le. Right. So indaba kaThulani Mngomezulu ithi uThulani kunedlozi lakhe uThulani. Idlozi lakhe idalwa zakhe and liqhamuka kulomoya wangale koSwazini. Bese kuba nedlozi likaNkosikazi kaThulani. uThulani idlozi laThulani la advocate Thulani Mngomezulu nedlozi likaNkosikazi babuye bangaboni ngasolinye but akuyona into esingathi inkulu kakhulu. Kodwa kwase kuthi idlozi lika Thulani Mngomezulu uadvocate liyamthanda unkosikazi kaThulani advocate Mngomezulu. Uyabona mfethu uma uthanda idlozi lendoda noma yini oyenzayo ufuna umhloniphe loyo muntu wakho wesifazane. Idlozi lika advocate Thulani Mngomezulu liyamthanda unkosikazi kaThulani Mngomezulu. Uma ngabe bexabene bengabonanga ngasolinye idlozi lika Thulani Mngomezulu liba ngankosikazi. And unkosikazi kaThulani Mngomezulu umuntu othandaza kakhulu. Uyathandaza la muntu wesifazane. Akakholelwa entweni ezithinta umuthi nezithintani uyathandaza. Naye bebona le video uzoba surprise. And umthandazo wakhe maye uthandaza uyafika ezulwini. Unkosikazi kaadvocate Thulani Mngomezulu. Ingakho idlozi lika advocate Mngomezulu lase liyamthanda lo mama lase lihlala kuyena. Kuthe ngelinye ilanga uadvocate Mngomezulu engabonile ngasolinye nomama lase liyasuka idlozi lika Thulani Mngomezulu lase lingena kumfana unendodana angithi unabantwana but unendodana evelayo lase lingena kumfana kaadvocate Thulani Mngomezulu ukuthi enzeni ukuthi asupporte umama ukuyibona ingane yakho mayizothatha isayidi ubaba bengazwena umama mayisiba ngangimama. So umfana kaadvocate Mngomezulu wathatha isayidi lokuthi abe ngakumama. Uthebe bangakumama kanti kunomsindo. Umsindo wakhona wa escalator wathinta umama wathinta umfana. Idlozi lika baba lingangimama yazigcina indaba yabo yayisifika emaphoyiseni kwase kuba necala elivulwayo. Icala livulwa ngoba idlozi lika baba lizama ukuprotector or lihambisana nomama lase lisebenzisa umfana kwase kuba necala. Lelo cala lamstressa ubaba. Wazama umama ukuthi lelo cala alisulwe ngendlela elivuleke ngayo. Idlozi lanqaba ukuthi sisule lase lamstressa ubaba. Mali imstress ubaba
uvukwa yilezifo ezikuvuka bengabe ustressekile. Kwase kunyuka ushukela. Beke wanyuka ushukela. Uyawa affect amehlo. Affecteka amehlo ka advocate. Uyini ingoba idlozi lakhe kusuke kwanokubona ngaso kwangabona ngasolinye laselisupporta ngapha kanti akubonwanga bathe sebeyilungisa indaba kanti idlozi alilungisiwe. So la ekhona umama ngithi mama la ikhona indodana ngithi indodana ngiyacela ndodana nawe nkosikazi advocate kulesimo ubaba abhekene naso ngiyayibona imimoya yabadala ngiyacela mama lapha endlini thandazani nibambisane nobaba inqotshwe lempi ngiyayicela iningizimu Afrika ibambisane nonkosikazi ka-advocate ibambisane nendodana ibambisane nobaba niyoyizwa lento mayisivela ngelinye ilanga makuthiwa kuyenzeka igcina enkantolo lento ibe public but bazongi-understand aba-close very close uzongi-understand umama uzongi-understand undodana zizongi-understand iy'hlobo ngoba lento i-deep but mina ngicela impilo kodwa okuphila ka-advocate kuzomele umama undodana ubaba babe moya munye ngokweqiniso ngoba njengoba uadvocate elwa leyampi yasecourt ecourt kuleli cala lika Senzomeyiwa kubhekenwe nabantu aba behind everything abanemimoya enamandla imimoya yalabantu aba behind imimoya yalabantu abawo mastermind imimoya yalabantu abaziqiniso ayifuni ukuphuma iqiniso njengoba uadvocate efuna ukuza neqiniso kunemimoya elwa nayo ngoba ingafuni kuvela iqiniso leyo mimoya ingene ngani isingene ngentuba yokuthi kunesimo esike saba khona emndenini unesimo esithinta idlozi lakhe lithanda umama baba Mngomezulu ngiyacela muhloniphe leyo mama uthandwa idlozi baba Mngomezulu umhloniphe leyo ngane yakho isebenziswa idlozi mama mhloniphe ubaba Mngomezulu unedlozi elinamandla elimthandayo and uhlakaniphe kakhulu ngiyacela nihlangane nibe moya munye ngoba iSouth Africa iyamthanda uMngomezulu uKing Bhaka uyamthanda uMngomezulu kodwa sengilibonile idlozi ukuthi liyamthanda umama liyayithanda indodana ngicela kuloyo yindlu nibe moya munye ngoba izimpi sezingena ngentuba esivulekile njengamanje akaphathekile kahle uadvocate enyaweni azikaze ivele inyawo zakhe la social media kodwa ngiyakutshela mina khona izilonda and odokotela kuzohamba mhlambe bathi bafuna ukunquma unyawo and lesilonda engisibonayo sesikapakele komunye umlenze ngiyaphinda ngithi ngiyawabona amehlo advocate ukuthi abuye abe nenkinga ingenxa yezimpi zakamoya kodwa abantu lebe khona sikunye nawe lapho advocate sikunye nani mndeni bani moya munye beke naba moya munye kuzoba lula ukuthi umumeli wenation uadvocate Mngomezulu ummeli wenation uzovuka and akafihlanga uadvocate ushilo ngisho ecourt wathi njengamanje I've got a challenge washo futhi wathi ngine challenge I pray ukuthi bethu ne challenge uJudge uRatha understand because that man has got a very critical challenge aka act une challenge ngempela judge please sympathize with the advocate he's got a very serious challenge like you can even prove it with your naked eyes judge mina ngiyawahlonipha ama judge mina ngiyawuhlonipha umthetho noma yinini mina will always defend the constitution I will always defend law enforcement I will always defend noma ubani o representa ubunye noma ubani o representa ukuvikeleka kwi public reason why ngimthinta uadvocate ingoba ulwela iqhawe ulwela iqhawe wena ungabona ngathi ulwela labo accuse aqashwe lebona cha akalweli bona lokhu kube indlela yokuthi angene umuntu amlwelayo lo ulwela iqhawe ngoba ufuna kube nobulungiswa ukuthi kwenzakalani kuSenzomeyiwa ufuna kube nobulungiswa ukuthi labe kuthiwa benzile abenzanga and vele abenzanga vele we madoda mhlambe anongibuza la
manginamacala ningibuza ukuthi laba benzile ngiyosho ngithi benzile laba ngoba ngithi akekho umuntu okwi level ukuthi angabulala mina ngikwenye level ku level 7 iqiniso kumele lime iqiniso. So ngithi njengamanje ngicela advocate umama lapho imbokodwe leyo undlunkulu loyo ikhawe lo mama unaye ngicela umrespect ingane lapha endlini zingenwe idlozi ngicela nibe moya munye ukuze idlozi kube lula ukusebenza meke wenzeka liyonto konke kuzonqotshwa izwa ngami mangenzekile lokho sizoba nezingqinamba.